Ngeke ngikwazi ukumbiza ngobaba wami lo. Angazi ukuthi ifuna idinga into engayifidinga okungana ngoba phela yena inayo ubaba ihlala endlini. Mina ngeke ngikwazi ukuzoqhamuka ngizobe ubaba kukhona ubaba ahlala endlini njengoba ngathi ngizobe ngizodelela umfowethu. Ngoba umfowethu lwana sasizwana naye. Uyachaza umntwana ukuthi lo baba uJoe wakhe usezamile ukumenzela into zesiphandla but zamgulisa waze wasikhipha. And mayibuyela kulo muntu okuyena umuntu wesiZulu uyasho again. And mina bengisaba ukuyitshela ingane ngoba phela uma uyaconfessa bengisaba ukuyitshela ngoba phela wena wazi wena umngane kababa wala ekhaya. Kodwa nawe ma isikhathi esingaka bengizokwenza njani uhlezi ungibona ngiphethe depression ngivale ekamereni ngilahla umshado cishe wami ngayibulala mina. Abakashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva lena bendlondle nophapha ekhanda sibingeleleke kwinkashana kaMenzi nonke nje isithemba ukuthi abantu baphilile ezifundazweni zethu zonke-ke ekhona eNingizimu Afrika mangaphose seziwu-9 sithemba ukuthi abantu ke bachithe kahle i-Valentine. Awu Nkosi yami nathandana-ke kwamnandi ngagcweleze njani abana watholanga lutho fine hlala emaculweni zoba right. Sithembe ukuthi-ke uma ukuthi mhlampe-ke uyaqala ukusibuka welcome la ekhaya ohlelweni-ke olubizwa ukuthi angimazi ubaba igama lami uKing Sichaka ngolapha kaLuqa hlale njalo nje ngivela nje ku-TV ngivela nje ngihlala ngivele nje zongithola nje nawe ngimubi njengenza kwethu nje asike lo hlelo nisizwe ukuthi osivakashela ukhala ngani namhlanje osazana sawubona mama manje usuwena manje phethe uhlelo sekubingelela wena nje sikasho hey lo muntu lo yasis ubani njani igama lami kubuhle bakamhlongo ngane yakwethu yebo into engiyindana yehlisa umoya sizoxoxa nawe nje sirelaxile ayazi ukudedela uB ibekwa yini ngane into engilethe lana ukuthi umazi ongitshela ukuthi kahle kahle ubani ubaba wami wangempela because lo muntu ongikhulisile ube ethisa as ubaba kodwa indlela enza ngayo kumina ayifani nendlela enza ngayo enganeni zakhe ngisho ibhondi yababa nengane sinayo ibhondi kodwa ayifani khona lento lekhaya and esikoleni nakhona ngiyagula kakhulukazi kumele ngibhale ama-exam like amehlo avela blind noma vele ngishawe ikhanda kuthiwa ngihambe ngiye-sick room. Umunye uthisha kwangixwayisa ngokuthi mhlampe izinto zabantu bezulu angihambe ngiyobona umuntu ezulu ngamtshela ngabuye ngamtshela uma ngalokhu uma wavele wangithethisa uma umuntu onolaka-ke okay uma kodwa wagcina evumile because esikoleni basebengibhalela incwadi yokuthi ngingabe ngiseza esikoleni until ngize ngibe right. Shuthi yebo shuthi uma wabona-ke ukuthi mhlampe le ndaba ishubile asihambeni ngempela. Mesiya kumuntu ezulu kuthiwa kulentuzana kudingeka ilento isibongo sami sangempela. Okay kanjani ngoba phela uma lo baba unobaba ubaba uKhumalo kanjani mina angiyena ingane yababuKhumalo athi mesifika endlini ngimbuza leyo mbuzo athi yena leyo nto le akayazi avela ashintshe nje emoyeni like adini angithethise ethi lento le akayazi umuntu nangiyawumazini babakho lesisanguma sinamanga. So iyo nto engifuna ukuyazi mina le because ngikhathele ogula and lento lena isingishayisa nangama-fits yabo angikwazi ngisho ukusebenza ilanga liyashisa ilanga melishisa ama-fits angi-affect ngiyawo. So wena njengoba kulolu daba liqhubeka nje uqala ukuyinaka nini lento and mangabe nihamba nifuna lento kubantu bezizulu bethu udinga isibongo ubaba lo omaziyo kokhona ikhona into akwenzela yona uyasikhipha sona because unengane eziwu-5 mina ngingane ye-6 uma wamcela bakashadi wamcela uma zikhona yena izinto angenzela zona kodwa lezi ezinye ingane lezi ziphatha ama-iPhone and zindala kunami. Sengisho lo kule part yokuthi udinga into zesibongo like ukufaka isiphandle staff uke wazama lokho uke wazama like ukuyongilobola wangisa kubo ngangiyofaka isiphandle mesithi like usengisa emsamu seyongibeka edlozini ngaqala ngiyalentuzana ngiyadlikiza ngaquleka yangigulisa isiphandle. Okay mhlawumbe kudlule u3 days ngithi mana ngicela sibuyele kulo muntu lo siyozwa kahle indaba lesiphandle mesibuyela kuyena asho umuntu athi okay ngiyavuma uwenzele umcimbi wokuhlawula kodwa kudinga isibongo sakho sangempela sakababa wakho
mina like ngiyaconfusekile And engqondweni usho phambi kwe-OLED yonke. kusho phambi kwe-OLED Yes. ngiconfusekile engqondweni ukuthi kanjani manje nasi isiphandle sasekhaya ngisifakile sendi futhi sona singigulisayo kanjani futhi kodwa futhi kumele ngihambe futhi ngiyothola isibongo sababa abangempela kanti lo sendlini kanti yena uyini mina Manje noma wakho nisempini nje nibangaleyo. sesempini manje asikhulumisani ngisho endlini Bakhona kodwa abanye like abantu abodadewabama wakho anti lapho kukhulume nabo about land. no abekho cause uma ngihlala naye nobaba Khumalo nezingane zakhe like osisi bakhe abekho Abona abantu obaziyo. abona abantu engibaziyo mhlawumbe umndeni wakhe nje angixhumani nawo lo ngihlala nawo nje kuphela uye yedwa nje even nomakhelwane mhlawumbe uclose friend kama wakho akekho. close friend ngikhona esengambuza igama lakhe kuthuzama kodwa naye uthe wazi yena ubaba Khumalo akazi omunye umuntu and akazi asole futhi And ngiyayizwa lento mayichaza ukuthi affect into zesikole and stuff nakho konke. So kuwena mangabe uhleli nabanye abantwana kuringane ekhanda ubezwe bekhuluma into zobaba and stuff. ngiphatha kabuhlungu sometimes ngihamba ngekamereni lami even if ngekamereni lami ngiyivalela ngiyokhala because mina ubaba wami angimazi mina anginayo isho ukuthi nalo baba engihlala naye endlini ubaba wami because izinto eziningi ziyavela ukuthi ingane idlengulo ko stepfather bazo nami ngeke ngize ngazi namhlanje leyo nto le one day iyenzeka yini mina Wena inhliziyo yakho sokwamkelile ukuthi kwayilo baba othi ukhona awuboni kahle utho wakho. hayi ngeke sengiyabona manje njengoba umakhosi sasekuyena owasho ukuthi hayi isibongo nje nalesiphandla asisho lutho wena udinga isibongo sababa wakho sengiyabona ukuthi okay ingakho ibond ingakho ibond ileka again baba mangempela Chazela ngoma wakho cause mina ngithi angimazi waziwa uwe ukuthi kwabanye abantu reacta kanjani mase ukhuluma nabo nje so that noma efika la sibe ready ukuthi no uyile character. hayi umana umuntu oright kodwa akazwani nomuntu ozomkhulumela ngizothini ozomkhulumela umbhedo because uyakhola udoda akazwani naye uyakhola kodwa into akazwani naye uvela phamisa ulaka yabo njengoba ngisho usendlini siphambana kanje mhlawumbe sikhulumisana ngokuthi ngicela ngiphathele ijuice noma ngicela ngenzele iti nje njani lena iphilana asazi niphile isifoko for straight ayikho niphila ayikho nami sengicabanga ukuthusa ngisho ekhaya ngicabanga ukuhamba ngisho ekhaya manje angazi ngizohamba ngephi uyaphi umncane kanje ngizohamba ngephi ngina 20 years hlala ekhaya sisi hlala uzinze nje inkinga zekho nihlale ngane yokuphimbana indaba yokuphambana nomano baba engamazi. Let's say mhlawumbe masixoxa naye khona sizokuthola sithembisa but mhlawumbe makwenzeka sembiza sixoxa hleze kube khona nawe ukwazi ukukukhulula ukwazi ukuba kwelinye page ngempilo yakho nokubona ezinye izinto nje kushintshe lapha nalapha sinethemba. Nginalo ithemba kodwa mina lento ayingiphathe kahle iyangicasula ngifuna ukuhamba mama ukuthi isikhathi singaka sengize ngibe na 20 akangitshela iqiniso uthule uyangibona ngiyagula phambi kwakhe ngiyaletha esikoleni ama-exam ngiwabhala ngiyafeyila ngifunda naney'ngane ey'ncane ngimdala kangaka ngifunda ney'ngane zango-2008 ngimdala kangaka. Let's say mhlawumbe ma kwenzeka sikhuluma ngoba simihlulile asifuna ukugijima phambili zif lento eshoyo iqiniso noma ake silinde yena sizwe ukuthi mhlawumbe ingonyuluka yakhe izothini yabo. Yeah. Right. Asambeni ngani zakho siyobheka ukuthi uma siyamthola noma simthola uzothina sami. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku 076 34
0891-496631 noma usebenzise inombolo ethi 062-219-7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahhala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kukulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Alright, sasiphinde sabuya-ke njengoba besithembisile ukuthi kokuqala hayi udaba lethu asikwazi ukuliqeda engekho lo muntu lo sikhuluma ngaze ahambe etshela abantu sihlebile cabanga-ke nje nami nentsha bengathiwa ngihlebile. Eyi kahleni ngathi zakwethu asibingelele sawubona ma. Kunjani? Ninjani? Ngiyaphila. Ubani lo? Igama lami nguNolwazi, ngihlala endaweni yakaDukuza eStenge. Okay. Sis, Yebo. nangu ma. Hayi, Mhlawumbe-ke ngiqale ngibuze ingane yakho. Yebo, ingane yami lobo. Uye umntanakho. Bakhona abanye abawu-5 yena uwe-6. Right. Sis, lapha uchaza lo mama ukuthi kungane la akuzwe ngawe nje. Okay, ma. Angithi ngakutshela ukuthi like sasiye kumuntu angithi akhumbula ukuthi sasiye kumuntu wathi ngidingeka isibongo sami sangempela. Ngabona leyo ndaba leyo kungathi ayuyithatha serious. So ngakhetha ukubhalela iBlack Life TV. Uthi kahle kahle uzongitshela because okay ubaba Khumalo wangihlawula bangisa lento za emsamo waku. Kodwa wathengisa emsamo waku la ngagula khona ngaqoleka. Ngakushiya wena ngifuna ukuqambela amanga ngakushiya wena manga hamba nazo lezo siphandla kaboyela kuyena lo baba lesasekuyena. Lo baba wangitshela ukuthi lesiphandla lesi asisho lutho. Kudingeka isibongo sakho sangempela. Isibongo sakho sangampela kanjani mntanami ngoba ngihleli ngitshela ukuthi mina wena wala ekhaya ubaba wakho ubaba uKhumalo nazi nezinye ingane nje zikhona nazo. Yingikho zona-ke ngingenzeki lento ngisho. Masho ukuthi ezakhona indaba lo baba lo elibele Ezakhona wena ubona kanjani ukuthi mina ngibona ukuthi because ibhondi yalekha ma. Ipleka kanjani ngoba ngiyakwenzela nje mina izinto. Okay ma wena uyangenzela izinto angiphiki. Kodwa ubaba izinto eziningi mina kangenzeli. Uyasebenza ubaba wakho uhleze sematohweni ubaba Khumalo uyazi ukuthi uvuka la ekuseni ahambe. Ngeke asebuye aphinde yohlala nawe wena nje ubuhlele ekamereni angithi wangibuza lethu ngakutshela ekuqaleni ukuthi ubaba wakho ubaba uKhumalo. Lento yokuthi uyagula ngenzeka ukuthi mhlawumbe ngoba nibuye nenze lezi zinto zeni ningazazi mina. Kodwa angasho nje ukuthi ngaya kumuntu saya kumuntu nawe wamuza nawe umuntu ukuthi uthi kudingeka isibongo sami sangempela. Hayi mina isibongo engisaziyo sangampela ilesi sala ukuthi wena wakaKhumalo esami isakamhlongo angazi ukuthi isipho sifunayo esinye. Angisazi nami. Manje uma ngifeyila kangaka esikoleni nezinkinga zeningi. Ilezi zinto enidlayo ezenza ukuthi iziphi ma angithi wena uyahamba wena la ubuye ungabuyi wena. Buye ngabuyi because nginqemna lento yokuthi siyaphambana endlini. Sikhulumisana ngokuthi sawubona ekseni good night noma ungicela itiye ngikwenzele. Angeke ngize ngikhululekile mina nokuhlala noma kanjani. Sengikukhulisa ngami mntanami usakhululekile. Cha mano hayi ukuthi angikhululekile like akungiphathi kahle ukuthi yabo ma understand uba ezinye ingane engihleli nazo abangani bami bayakhuluma ngoba like ubaba ungithengela iJordan baba ungithengela iskipa sokuthi. Kodwa mina ngithi mntanami ngiyakwazi ukwenzela naye ubaba menayo imali uyakwenzela akekho omunye ubaba wakho uyena baba wakho mina engimaziyo lo ngoba sihlala sonke ngoba ukhulile umngaka ukhuliso yena. Kodwa indaba makulekho ibond phakathi kwami naye. And uyagula umntwana amathi wenza lesiphanda sakulo baba omshona. Uyagula wayevele egule ngisho esamncane uyazi naye ukuthi bengamxoxela ukuthi beke vele egule. Angiyazi mina lento uzozongifaka emathi kuma TV manje sengizovela ngama TV. Ngokwesintu thina mazi indlela esikhule ngayo. Bingekho into ye-DNA. Ukuze ingane uqinisekise ukuthi eyakho ibiyemsamo uma ubetshela ukuthi uma lengane siyisemsamo uphakathi ukuthi ife noma iphile. Udecide umama ukuthi uyavuma yini ukuthi lengane iye emsamo. So usisimayethi isiphandla simenzela inkingi. Awukubona nalokho kuyisimbolo ethile mhlawumbe okufanele sikhulume ngayo thina nawe sicaciselana.
Inkinga zonke iy'ngane zala ekhaya zisifakile, ziyasifaka isiphandla. Naye usifaka nje ngoba nalezi ezinye Zisifakile. zisifakile. Angiyazi mina lento angivezela yona ukuthi uyithathaphi ngoba ubaba wakhe mina ngazi ukuthi uyena lo baba Kodwa Khumalo. iqiniso lelithi niyile sangomeni safike sathi. Yebo uqinisile siyaye ukhule ngakho vele ukhulu. Beyingane nje ngisho nasesikoleni esamncane bebengibiza uthi uqulu uyaquleka yonke leyo. Kodwa akakaze angitshele emncane ukuthi ebone ubusebona manje ngoba esemdala. Ngoba ngisho ukuthi ayikho lento ayisho mina ngazi ukuthi ubaba wakhe uyena. Ma sengikhulile sengiyakwazi ukuzenzela izinto nje ubone isiphandla angasifakile. Kodwa Njengoba ke ubona angasifakile. wasikhipha nxa uthi asikuphathi kahle. Asingiphathi kahle siyangigulisa. Siyangigulisa But asingiphathi. le bond ayishoyo between yena noyise ehlukile kunezinye iy'ngane uyayibona? Hayi mina engikwazi ngobaba lo ohlala naye lapha endlini. Ngazi ukuthi mina uwumuntu ongayena umuntu vele ojwayele ukuthi ahlale nabo vele ngoba yena ubuye ekhathele ahlale ekamereni. Manje ubuhle utshela ukuthi mhlambe ngoba engahlala naye mhlambe ngoba vele akamzali. Kanti leyo nto akuyona into engasayinaki leyo. Iy'ngane zonke ziyafana uyena ubaba wakhe. Sure. Ngisho ayikho omunye. Man ngempela unesho. Ngisho ngineshow. Indaba uthi anginayo ishow. Cha ngiyakubuza. Ngiyakubuza because ezinye ingane emekhuluma ngobaba bazi ukuthi ubaba ungithengele iJordan. Mina ngizothina ubaba ungithengeleni wangifaka isiphandla esingigulisayo. Yonke into engizoyisho le. Shuthi ngakho ngishuthi ubone ngathi akusiyena wena. Hayi mina ngibona lokho. Angifuni ukuqamba amanga ma. Hey mina Ngoba enye into efanele si-understand masiyifamily ukuthi akuyona yonke into okulula ukuthi siyikhulume siphumele obala ngayo. Kodwa uma sikhuluma iqiniso kuyenzeka ukuthi oyedwa wethakazi ukuphumelela entweni ethile imsize entweni ethile. So ukuba selfish eqinisweni ungafuni ukulishare nabanye abantu khona umuntu oyedwa omlimazayo. So yona sizathu sezithina sibela siyosolekela lapho ukuthi abantu bakhulume iqiniso. Doesn't matter ukuthi likhulu kangakanani lenzima kangakanani kodwa umuntu alikhuluma so that sizokwazi ukuqonda ukuthi nansi into la engakhona. So wena ma umile kwelokuthi lo baba okhona emazingane ngokwakho babwayo lento eshiwo izangoma ayikho. Hayi mina ngimile lapho kodwa kunento engiphatha kabi nje encane manje nami angikwazi ukuxoxa nengane yami ihleze ehlele ekamereni nalabo abanye abasebenza esikoleni angazi ngizoxoxa nobani. Yeah. Nami nje nginama enga issues ngingasho kanjalo khona into engiphethe kabi mhlawumbe yena ubone ngathi asimphethe kahle endlini noma kanjani kodwa uyena khona into engiphethe kodwa uyena ubaba wakhe lo yami. Oh shuthi yena uqondana kabi lawo ma enga issues ekusukile esengathi niyaphambana. Yabona mezokhuluma kanjena athi yena akazi noma ubaba wakhe. Yabona nami bhuti ekukhuleni kwami ngoba ngiwuma wakhe. Nami ngibile nento kanjena uba uma wami wangilahla ngisemncane. So angifuni ingane yami ibone engazi ukuthi yona mina ngiyiphethe kahle ngoba iseyisengiletha la ku TV manje. Ngoba uzongihlaza noma ngabe uthakayena ubaba wakhe akusiyena loya. Mina ngiyaziwa ngisho nangakubo emakhaya lapha ukuthi ingane lezi enginazo ziwu6 ezakho ukhumalo. Manje mase ezophuma esemngaka isezoshutha angibone engazi ukuthi akusiyena ubaba wakhe uyangithuka. Manazi lezi ngane ezo5 zifakile iphandla ayiguli. Phela lezona phela nazo phela kusho nawe uma ngisho sinawe lezi zinto enibenzidle nje. Udlala nti Bayahamba bayophuza angazi lezi zinto ezidliwayo lezi yini lezi zinto lezi ezithengwayo. Behambe behambe laba bebuye beze khona la mesemakhaya. Okay ma. Uyoma sis. Hayi ukuthi ngiyoma. Yebo. Sengibonile ukuthi uyoma. Yabo behle kuyayadla. Hayi ukuthi ngiyoma like yabo lento le peer pressure yabangani ukuthi asike sikhiphe mhlawumbe nge-weekend ukuthi so kukhona i-celebrate endaweni yokuthi like isamba. Nami vele ubuye nini lapho? Ubuye nini lapho? Ya ma ngizobe ngilile kwabangani bami because ngiyazi vele into engizobhekana nayo endlini ngiyayazi. Ukuthi ngizofike ngithule ngizokuthiwa sawubona noma ngithethiswe ngishawe ngebhandi. Laba abanye abenziwa leyo nto. So wena uthi izinto eyenza ukuthi ube mningi kulezi zinto eziphuzwa nezibhenywana because uma ukubangela i-stress. Ya ngibangela i-stress akangikhulumisi uma. Ngibangela i-stress mina mntanami ngikuzale wangikhulisa ngaba mama. Yini wethu akuyena ubaba wakho indaba oyihluphe ngokuthi akuyena ubaba wakho ngibe ngikhona mina ngikhona nje ngiyakwenzela izinto ubaba uzokusiza ngani. Ma indaba ngibuyele esangomeni ka2 sengikushiyile wena. Because wena wathi isangoma sabhedend le yento lesafe sayixabanele endlini kwaba indaba engaka. Cha ukuthi nalesangoma sakho lokhu uhamba siqambela amanga lesangoma sakho. Yindaba uneshow engaka kanti ma
Indaba ngize ngibuyele kawuthi ngibuyele naso isiphandla lesi abangifaka sona. Mina ngoma ngisho Esho ukuthi still udinga isibongo sababa wakho. Ngisifakele kodwa isibongo sababa. Isiphandla sababa. Isisengalweni. Kanjani ma? Ubaba wakhe kanjani ngibe ngihamba naye ngishadile mina ngizoshada manje usengicelile lo muntu ngizoshada manje mase kuqhamuka into ekanje kusho ukuthi mina uyabhidla umshado Ma awubhidli umshado wakho. Mina ngikwazi iqiniso nje phela. Buti nami angazi nje ngizothini kodwa khona into ebuye ngiphathe kambi nje. Alright. Okay. Ngoba njengamanje ngiyabona i-situation kanje. Thina njenge-Black Lives masuke siqala sikhuluma nabantu so siyigoqe zonke iy'nhlangothi sayibeka obala sasifuna ukwazi ukuthi yini eyenzekayo yini engenzeki. Njengoba uma uqinisekisa ukuthi wena umile egameni lakho nosisi seqala ukuphatheka kabi ubuyabona ukuthi usagweve nakho okumele ngabe uyakusho. Mhlawumbe simlanda umuntu wesithathu ozoba isolution kuyona yonke lento sibone ukuthi iqiniso siyalithola kuye ukhona nesikutholayo. Nathi sihambe sifunisela sisho ukuthi siyazi kodwa konke sokukhuluma awulinde nje ubone ukuthi lo wesithathu esiza naye yini akuphathele yona. Mhlawumbe uzomazi mhlawumbe ngeke umazi. Kanjani kodwa bhuti kwenzakalani angifaka ko-TV ngezinto engingazazi Linda ngithi ani manje ufuna ingane yakho ibe right uyafuna ibe right. Yebo ngiyafuna. Yeah silinde-ke simthole lo muntu sizwe ukuthi ikhona into engenzeka uyafuna. Yebo ngiyafuna. Alright, njengoba sithembisile ukuthi sizobuya esigabeni sethu sokugcina la sizobheka khona siyayithola isolution lolu daba noma siyithola ngoba sigcina ayisinye isigaba sethu bekubonakala ukuthi isimo siyanguya sibathense kodwa uma usamile eqinisweni lakho ukuthi umila kodwa ingane yona isafuna ukwazi iqiniso lonke. Right, asibingelela ubhuti osesijoyinile bhuti sabo. Hayi usabona bhuti. Enjani? Ngiyaphila ngezobona. Ubani lo? Ukhuluma noSipho Zulu. Sipho Zulu. Yeah. Okay. Ndaba ezitha ukhona umuntu omaziyo kulapha? Yebo ukhona usesinimaziyo. Okay. Sesiyamazi. Yebo ngiyamazi. Makanjani? Hayi bejwayele ukufika lapha ekhaya bezwana nobaba wasekhaya kumali bebesebenza ndawonye naye. Wona bhuti umazi ngendlela efanayo? Yebo umazi ngendlela efanayo abenzona nje nobaba wakhe. Nobaba wakhe. Yeah. Uyazi why sithe sikumemuzela? Hayi anginalo ulwazi kahle. Okay. Lapho sinenkinga ukuthi kunomntwana lapha. Yeah. Umntwana uzaloma. Njengoba uzaloma ngiyezwa kuthiwa ubaba wakhe lowahlala naye umngani wakhe from kudala. So umntwana ukhala ukuthi unenkinga yokuthi mayefuna into yokuphila kwakhe ngoba uneyinkinga empilweni uvela ukuthi udinga into yesibongo. Kodwa manje mayenza lesibongo into yesibongo iloba abahlala naye kuyamgulisa lo. So ke makumgulisa ke sasibuka ke ngoba bakhona impukane ezihlaza ezisihlebelile ukuthi wena wawuclose kakhulu nosisi asifuni ke ukuchaza thina mhlawumbe singezwa ngawo ukuthi ubuclose bakho naye kwakuzandlela. Mina futhi into engingakusho nje ukuthi close kwami nomama wafowethu. Besi-close njengoba bengi-close nofowethu ngoba benginofika khona ngizomcheck-a noma ngizobheka umfowethu ungamtholanga umfowethu ngifike ngihlale naye umama sethi uxoxa. Uhlale naye? Yebo. Engekho umngani wakho? Right. Okay. Ngoba besijwayelene kakhulu nomama nofowethu. Oh yeah. Shuthi ngelinye ilanga mfowethu uma agcine sengixoxela la ukuthi okay yazi unenkinga la ubhuti onobuya lekhe somehow ekhonzini nasebusuku ekamereni. Oh, isimo nayingeni ngendlela. Yebo, khona la uyalala iphuzo zethu lezi zenza lokho obhiya bethu laba sibadla kakhulu ebusuku abenza ukuthi agcine selekhe ekhonzini nasekamereni. Ngimtshele umama ukuthi hayi akhululeke nje ubhuti nje uzama ukukhuluma naye ngoba ufowethu. Uzama umbonise lapho nalapho kodwa ngicabanga ukuthi inyongo emibhuti emhlupha ngoba umbhuti akayikhiphi. Yona into esifika ngayo. Yeah, yona ibhuti akayikhiphi inyongo ngoba ekhaya anginankinga mina ekhaya ngi-right anginankinga. Okay. Ngase ngakhuluma naye umfowethu njengoba sengikhulume nomama kade ngichazelele le ndaba le kwadlula insukwana ngase ngikhuluma naye umfowethu sengiyamtshela ukuthi yazi ibhuti lapho ukuthi njengoba ubona ekhaya mina emuzwa wami futhi uhlangene kanje umama engenankinga engaze acompanele futhi mhlawumbe nangenkonzo yasebusuku engaze acompanele ngalutho nje ehlezi nje seduze kwami.
Ingoba ngihambe loya umama khona umama ongalapha ngasekhaya. Sure. Umama oyisangoma nje oney'mbizana. Ngihambe loya mama lo lapha ezansi anginikeze lezo y'mbiza lezo ngikwazi ukuthi ngiyikline nami yabo ngibuyele kumama sengibuyele sengifresh. Obhiya laba sebesukile ngiyikhiphe zonke lezo zinto. Oh yeah. Umfowethu ngamchazela kanjalo umuntu ozoya kulowo mama loyo eyothola leyo mbiza leyo ukuthi akwazi ukuyiklina akwazi ukuthi akwazi nasekakhonzeni nasekamereni Avuthe phela. yebo. So wena ngokubuka kwakho wagcina engayanga noma wayi? Wagcina eyini wagcina eyini ngoba nje waya wabuya wangitshela nami Bakukhombisa. yebo wakhula ngikhombisa imbiza. So amafuphi wona ufuna ukungitshela ukuthi wona noma benikhuluma nize nifike endabeni ze-sex. Nijule impela. Besinakho ukujula ngoba bese sijwayelene bhuti njengoba kade ngisho ukuthi ukujwayelana kwami nobaba wakwakhe naye bese sijwayele bese ifana relationship yethu. Choba nibuye noma nje niy'phuzele nonke. Ngoba phela mangizwe isitori engazi ukuthi ubaba uzohlupha la amantombazane nisakhula. So ubeba ne-stress usisi axoxe nawe nigcine niphuze. Njengoba futhi wagcina senenkinga nasekamereni wagcina ngixoxela ngoba phela bese iyekile amandaba yamantombazane futhi. Bese ngasekho bese ngaye umuntu obuya late ekhaya obhizi that's why mama ufuna ngixoxela ukuthi nakho angathi manje seleke ekamereni kodwa sewumuntu ohlezi ekhona ekhaya kodwa manje xa inkonzo nasekamereni hayi usiyangizipha. Uyaleka. Yebo. Cha mina bhuti asiyeko lakho udaba ukuthi kwenzakalani la kule relationship yenu nosisi ngoba noma ngithanda mina ukuyikhuluma kodwa ngifuna ukuyizwa ngawo ngoba mina sengisithola isitori sonke ukuthi akugcinanga nje ngokuphuza kuphela. Bhuti hayi akagcina ephuzeni. Ngatsho njalo nje wagcina ephuzeni. Sure. Nama-advice kathile njengoba nje kade ngishilo ukuthi ubhuti umfowethu lwani ukhumalo umfowethu sifana kakhulu naye futhi nje sondelene kakhulu naye and njengoba ngisondelene naye kakhulu ngagcina sengisondelana eduze kwamama wakhe. Waxoshwa yini pho enkampanini anisebenza nobabili naye umfowenu lo mbiza umfowenu yini yakwenza wafuna i-transfer washintsha? Hayi ukuthi khona umuntu ongasangisebenzisi kahle laphayana khona emsebenzini khona umphathi wethu nje ongasangisebenzisi kahle emsebenzini. Wona uphethwe yena nje lo muntu othile? Khona omunye umphathi lo ongaphezulu kwakhe ngisho umphathi wakhe ngoba uyayibona ukuthi phela thina sibambene ngomngane yena umphathi lo ungiphethe umngane wami kwasho kukhona abantu abanomonayo emsebenzini la abangaphezulu kwamphathi wami. Yazi webhuti ngoba ngiyabona ukuthi mina nawe sizama ukucashelana mina usisi ungitshela ukuthi efika la seke bazama nanokuthi-ke kulezi zinto zo-social media kufuna kusho usisi engihlebela kufunwa wena ngoba akakwazi washonaphi kodwa ekufuna as a friend yendoda yakhe but iqiniso lalithi nakhona obuye ubudlelwane enake naba nabo nginamanga noma neqiniso. Mangathiwa ngikhuluma iqiniso nje lapho bhuti wami khona ubudlelwane sasaba nabo kodwa kubanga into enkulu nabhuti yabo kwaba into yosuku olulodwa. Kwaba into yosuku olulodwa nami ngibanga ngisangibona ukuthi khona into engako eyenzeka ngoba ubhuti yosuku olulodwa naye usisi ngamtshela wathi engichazela ngaleyo ndaba ngamtshela ukuthi cela agxile umyeni wakhe wamanje mina naye futhi kube into yosuku olulodwa and sasebenzisa protection. Iqiniso sisi. Yebo bhuti iqiniso ngoba manje uzokhona iqiniso ngazi nje iqinisile. Yiphi ke aqinisile ileyo ukuthi nina nike nahlangana kwezocansi naye? Ukuthi mina bengiye ngimxoxele phela mayelana nendaba yababa wasekhaya ukuthi ngoba phela bekafike laphayana ngenze ukuthi naye ambonise naye. Nami-ke bengiye ngixoxe naye ngalokho-ke. Wam-activate ukuthi nigcine senilwenza lo cansi ukuprove ukuthi yena ulenza kangcono nowakwakho? Because le protection ngithanda ukungayikholwa kodwa sizoza kuyona. Nagcina nenza ucansi nani nobabili? Kwaba into yosuku olulodwa kahle kahle bhuti kwakuyiphathi laphayana yasemsebenzini wakhona. Shuthi nami bangimema-ke nje ngivele uyangazi vele ujwayele vele ufike uzobona ubaba wasekhaya. Ngiye-ke nami-ke yena-ke ngalesi khathi thina sibhizi hleli ndawonye navele akathathi ngokuthi khona into engiyenzayo nomngani wakhe. Futhi vele ayingekho into esiyenzayo. Thina sasiyijabulela nje kanti sovele siphuze kuze kweqeke kwenzeka-ke lokhu kwenza ngalolo suku lolulodwa-ke. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi kwenzakalani ngoba phela kwakuyipha siyazana vele naye nosusi ngoba sasikhathi siqala ukubonana lapha ephathini. Ngangiye ngimxoxele vele ngale ndaba. So ilelo langa anyamalala ngalo
usumtshelile ilelo langa lelo wahlala mhlawumbe I think 2 weeks ngoba bengasezi kwala endlini ngitshela ukuthi mhlawumbe bukukhathala ngoba phela babuye bekhathale la sengithi ngiyambona ngisamboniki usetransfer sekuthola nje transfer usethola umsebenzi kwenye indawo yebo futhi siseqinisweni lilodwa sonke na siqinisweni impela uyavuma ukuthi usisi wakutshela usayithwele wathi wena akafocus kumyeni wakhe yini ayikwenza usho njalo futhi ngoba wena umyeni futhi umyeni wakhe ukuthi ngangizwana kakhulu naye ngicabanga ukuthi mina lento yayisayenza ngalolu busuku obubodwa ngabulala umshado wami mfowethu impela angiyeni dokotela kodwa nahle sifake usisi nje omncane la sithi uyena lo muntu owenza ngalesikhathi uthi ubusuku obubodwa ungathi futhi ngeke ngikholwe ngaba nzima ukuthi ngikholwe lokho ngoba naseqeni kathi bengitshele ngakho kwaba nzima ukuthi ngikholwe ngaze ngamtshela ukuthi azama ufocusa kumndeni wakhe leyo nto leyo angayifaki lento eyenzeka kumina naye usuku olulodwa ukuthi into yangempela ngoba into engekho into yakwenzela ngalutho angayifaki nje emqondweni aqhubeke nomndeni wakhe sisomncane khuluma mntakwethu ngoba nangu lo muntu lo simlandile ngicela nawe uyaqala ukumbona umazi angimazi lo muntu lona-ke usukudlula isitori sakhe uhlangana kanjani noma wakho bengenza ukuthi nawe ube clear ukuthi wayela ake ngizwe umbono wakho umbono wami mina nginombuzo kuyena yes njengoba ethi ubaba wami sure okay awukwazi ucabange nakancane since uma wakufonela ethi ukhulele akwazi ucabange nakancane ukusola lutho awazi khona la ngayayela khona ubaba wakho kahle angazi ngisole ngoba manje uma wakho uhlala nobaba uhlala nomuntu nobaba wena uhlala naye egcekeni ngeke ngikwazi ukusola ukuthi mhlawumbe uma wakho into ayenza mina ngosuku olulodwa ngabe ukuthi ehlala nomuntu every day ngabe ukuthi mhlawumbe khona into eyenzeka ngosuku olulodwa lenzeka ngoba senze mistake ngabe usuku olulodwa okay njengoba ngize ngabhalela ngaze ngafika la ka-Black Life TV awukwena awukakholwa ukuthi ngiyingane yakho mina and yini eyanihlanganisa wena cause umngani kaMkabultuzana kamkhwenyana kama yini eyanenza ukuthi aze angimithe yini eyanihlanganise kangaka angi-understand and iyangidina leyo engenza ukuthi kahle hle ngiye umsebenzi mabhuti yona into yokuthi ngishintshe umsebenzi so-transfer ngoba manje sengibona ukuthi okay sengibhekile la nto uzali besizwana kakhulu naye and lento engiyenzile into eyenzeke ngisuke obubodwa yena uhlala nomama full time every day wena ubalekiswe ukuthi manje sizokwazeka wabaleka sengikhuluma iqiniso nje kahle kahle ngasho njalo ukuthi ngabaleka ngacela transfer wase ngiyabona ukuthi okay athi ngisuke eduze kwabo ngoba nomama mina uzolwecabanga mina kanti indaba yami into engekho kodwa yena wakutshela usekhulele wangitshela usekhulele kodwa phela uma ngitshela usekhulele bhuti uhlala nomuntu full time and futhi indoda yakhe ngisanda kuyiyalela ekulihambisa leyana kulihambisa lo mama leyana kuthiwa vele ukuba kulula ukuthi ukhulele yabo and umphuthi futhi wahamba wethenga imbiza wangibuya wangikhombisa so manje mina njengoba ngitshela ukuthi ukhulele sengiyasho ukuthi usho ukuthi lihambisa leyana yebo yasebenza wena nje ucabanga ukuthi ingane yakhe ingane embiza ngicabanga ukuthi ingane embiza njengoba beneyingane vele njengoba beneyingane bhuti ethi u5 ngitshela ukuthi nje sibaqhubeka khona abaqhubeka begcina khona imake senze uma ekufonele wakutshela ukuthi umithi wena awukazi ucabanga ukuthi ayibo mhlawumbe lengane ungaba eyami hayi mina ngikazi ngicabanga kanjani ngicabanga isikhathi singaka sengidala ngaka overreact straight usecabanga kakhulu izinto useyashintsha ngikwazi ngicabanga ukuthi ngiyingane ngabe eyami overreact kanjani ngoba ngophesa sinawe ephathini kwenzeka leyo nto salala nawe kumnandi into yosuku olulodwa phela into yosuku olulodwa kwabe into yosuku olulodwa mana-ke isidoda siphumi ngosuku olulodwa sike sinqabi namhlanje usuku olulodwa ngeke ngiphume sona siyaphuma futhi kodwa ngengafani nomuntu olala naye everyday ngoba phela umama unomuntu olala naye everyday mina kwabe into yosuku olulodwa kodwa phela kuleya nto ngoba ngihlezi ngifika ngichazela ukuthi umnyeni wami unenkinga kanjena angithi phela ngisasikade vele sagcina leyo nkinga leyo ngayilungisa ngamchazela indawo azohamba kuyona azohamba ukuyilungisa nawe usho case wambona futhi still sangenza lutho naye mina ngagcina ukulala nawe mina awunazo wena ingane la usuka mina ngagcina ukulala nawe uyazi futhi nawe ingane komunye umama nami komunye umama awukazi ucabanga ukuthi khona awukazi nje ungicabange awukaze ubuyele nangima ubusise kahle okwesibili noma okwesithathu just ukuba neshow angibuzanga kahle
And proud but to wayiphika ingane. Uyazi yazi. Futhi wabaleka kahle kahle wangiphika. Ngiyiphika wona bhuti ngoba wayekhona vele ubaba wayo ngaleso sikhathi. But wona washaya khona baba wakhe. Namanje uba ingane isanawo baba ayiyona nje bhuti yona Angeke ngikwazi ukumbiza ngobaba wami lo angazi yami. usifuna idinga into engayifidinga ongana ngoba le ninayo baba ihlala endlini mina ngeke ngikwazi ukuzoqhamuka ngizobe ubaba kukhona ubaba ahlala endlini njengoba ngathi ngiyobe ngizodelela umfowethu ngoba lo umfowethu lwana sasizwana naye Uyachaza umntwana ukuthi lo baba uJoe wakhe usezamile ukumenzela into zesiphandla but zamgulisa waze wasikhipha and mayibuyela kulo muntu okuyena umuntu wesizulu uyasho again and mina bengisaba ukuyitshela ingane ngoba phela uma uyaconfessa bengisaba ukuyitshela ngoba phela wena wazi wena umngane kababa la Kodwa ekhaya nawe ma isikhathi esingaka. bengizokwenza njani Uhlezi ungibona ngiphethe depression ngivale kamereni. ngilahla umshado Cishe wami ngayibulala ngenxa mina. leyo. Hawu ngenxa leyo nto leyo ungicabangeli mina ngingane yakho wangizala. Kodwa nangu ubaba wakho wemntanami mina ngiyazi buhle nangu ubaba wakho esagcina ukulala naye ephathini lapha kaNdlela eNzansi wayekhona nami ngangikhona ngoba phela yayenzelwa khona lapha kulo wayekhona nobaba wakho naye wayekhona naye Oshuthi yonke lento nena nenzela phambi kwababa lo stepfather. cha phela wayena wayehleli lapha ehleli khona phela analo ulwazi into eyenzeka phakathi kwethu yena analo ulwazi Suthi mina mele ngithi baba kwena. Niqonda ukungitshela leyo nto noba uthu. yebo mntanami yena ubaba wakho ngibe ngishona Hayibo. ngicabanga ukuthi mhlawumbe into esingayinto engasiza yilezo zinto kanjalo o-DNA labakhona bamanje ukuthi sikwazi sazi ngempela ukuthi kahle kahle ingane yami noma ingane yamfethu Kahle kahle awunayo isho ngami. hayi ngihlobo anginayo isho awunayo isho kanjani Hayibo. ngoba phela kwangayona inhloso yami ukuthi ngikwenze sasingasakwenzi sasingasakwenzi noBaba wasekhaya ngangichazela vele ngihlezi ngikuxoxela umotivate futhi uyazi ukuthi sasingaqali saye saqabuzana mina ngelanga lapha Hayibo. phela kodwa leyo Hayibo. nto leyo ukuthi kwangayona into yokuthi ngingathi ngi-proud ngayo kwakuyinto yana mina ngangiyenza ngiyisole ngiyenze ngiyisole that's why ngaze ngenza ngi-transfer wadlula ku step sokuqabula Kabili. that's why ngaze ngacela transfer bhuti kwenzeke okokuqala sacabuzana futhi nakhona sasikade ngiye kwakhe mntanami yabo ubaba wakho kahlahle wayenenkinga yabo ngisasinenkinga ngiyaxolisa uthi namhlanje ngiyakutshela leyo nto kodwa fanele ngikukhumbuze uzokwazi ukulungisa into zakho shuthi-ke ngijwayele ukumxoxela uLontunja uZulu ngimxoxele ukuthi umngane wakhe wenza kanje nakanje nakanje shuthi naye ngimotivate kokunye mhlawumbe angibize yena ku-WhatsApp athi angize uZolontunja ngifike ngimxoxele size sibambana sicabuzana nje sasikade siba u2 endlini kwakhe umfazi wakhe engekho Nixoxa ngani le ngaka nize nikwazi ukubambana nicabuzana. ngokuthi babukhumalo phela uyageda ngithi kucansi nanokuthi into zomhlaba mntanami ngiyaxolisa nje But-ke Ma isikhathi esingaka mina uyangibona ngiyagula uyangibona bayongifaka iphandla engingazazi bongifaka umsamo engawazi mina. Kodwa wena iqiniso uyalazi. Iminyaka emingaka ngiya ngisho isikole. Ngiya ngokuthi ngiyagula ngifunda and wena ma uthi izinto ayidlayo as if awazi ngiyabonga ngoba ngiyazi bhuti ngiyazi ukuthi wenza kodwa bengisaba ukuyitshela but ingane isifundo yami engisitholayo-ke la entweneni nobabili lesi sokuthi even nasemasontweni nokuhlala ekhulunywa le nto awukwazi ukuthi entweni ethinta umuntu wakho othandana naye ethinta ucansi uyexoxa nendoda bekhona abantu besifazane bethe saka bebangaka inhloso yakho ukwenzani ngoba uma ukhuluma nje ngento ethinta ucansi nomuntu wesilisa uyam-activate ukuthi ayenza loo nto and wena bhuti emnganeni bakho awubangaqotho nomfowethu lo ukhumana wayenza into oyenzile so sacabange ngomphefumulo-ke loyo eniwenzile doesn't matter nanibabili nenza ini nani nenza kanjani but ekugcineni kuba selfish sisufike nokuthi angifuni uhlakaza udlelane bami ibingane egula phambi kwakho iphenduka umdlombe phambi kwakho uphinde uthi wena into eyidlayo kanti uyazi ukuthi ishoda ngesibongo osazi into sakamageba bengisaba bhuti bengisaba nanokuthi ubaba walapha ekhaya nje ngiyamsaba kwayena bengisaba uzovela ihlazo elikanje ihlazo phela leli uthi kwenzeka ngomngane wakhe kodwa uyena ubaba wakhe lona ngoba ngisho namhlanje naye ngifuna ukuthi alungise kahle izinto zakhe ngoba sengize ngisho-ke nami so wena bhuti uthi ufuna i-DNA iqala yebo khona ngizokwazi ukuthi siqhubekele phambili ngikwazi nami ukukhontekela ukukhuluma ngengane uthini-ke ngendaba kakhumalo ngizomconfronta nimtshela awukhumalo bhuti Ngocabanga uba Khumalo ngeke aze ayibone le nto le emafonini.
Haya, ubaba uhlezi ekhathalele kwamanje nje angatsheni. Njengoba isizihamba yaze yafika la kwama-TV. Iy'ngane lezi ezakhe ey'ndala ngoba zinawo amafoni. Nengakho ngithi nje ingakaphumi ninaphuthumana emjele. At least kuthiwa nenza i-DNA uNgcobo senemtshelile ukuthi baba uMntungu nansi into eyenzakalayo. Ngoba u-friendship yakho naye ngiyezwa kuthiwa nje since wayekwenzakala egigaba uphindanga wa-close ngaleyo ndlela eduze kwakhe. Uma ucabanga uyayibuza ukuthi wenzani, kangumuntu ephila nokuthi kazi ngenzani. And wena uyazi akenzanga lutho wena owenza utho. But it fine ke phela sibambela namhlanje ngoba senishilo ukuthi sizohamba se-DNA. Sebekhulumile-ke sizobheka indaba ye-DNA ukuthi bahambe bafika. Kodwa mina ngokwami nje uma eseshilo ingane uma useshilo ukuthi ingane nangu yise. Sasiqedile la. Sesizwa ngabo ukuthi DNA ihambe kanjani. Ngaza ukuthi asivalelise phela sibonane nisale kahle. Is the Black Life TV.